Nguzwa kahle nje. So uyaqhubeka nobhuti. Soqhubekela nanokuthi ngenza isilimo ngihlambalaza phambi kwabantu. Iyona-ke sizoyiqhubekela. Ngiyahlambalaza kanjani amahlo? Oletha amakhamera. Ubani othatha indoda yomuntu la? Uba oletha Amahlo ungangihlanyisi mina yazi. Ekhaya bathi. Ngcono ngoba ikhanda lami ngicela ungangihlanyisi amahlo yezwa. Sisi ngimthathela ngalokho-ke manje. Ekhaya. Ngabantu. Ukona okoqala engizomthathela. Ekhaya liphi amahlo? Bekumele angiqonde njengentombazane ngingaqhamuke sengibizela kuma-TV. Uyangisaba yini? Uyangisaba amahlo? Ngikusabi, ngikusabani? Ngizomthathela lokho. And futhi uGayi Uzoqhubeka futhi akwenze isilima nawe. Shuthi sizoshada nje kahle. Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngumngonyeka kwamsuvukazi Mvuleni. Ngintokazi ezizwa Mamkhize kahle kahle. Ngumamsebenzi. So-ke namhlanje sivakashele usisi sihleli naye usichazela abantu ukuthi yini embeka la ekhaya namhlanje and i-relationship yakhe injani nophethini wakhe nanokuthi-ke usolani. Kodwa-ke uzosichazela kabanzi yonke into. Asike sizwe singabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukuthi kabe nesibongo negama lendawo la usokhona. Igama lami nguNosipho Ngobantuli. Ngisuka eNdwedwe. Endwedwe. Khulele khona. Yeah. Oh, all right. Ngicela sivele sihlale nje phezu kodaba. Ungitshela ukuthi wena nomuntu wakho nihlangane muphi unyaka nihlanganela kuphi nendawo? Mina nomuntu wami sihlangane ngo-2020. Yes. Sihlanganela khona nje eNdwedwe. So umuntu wami-ke kwahamba isikhathi ngam-introduce kumngani wami. Okay. Manje-ke sekuhamba isikhathi ngiyathola ukuthi hayibo sebeyajola labantu. Umngani wakho osuka naye ekudeni noma umngani nje wawusanda kumthola nawe? Umngani wami engisuka naye ekudeni ngikhule naye. Bese yiphara. Umngani wami ngamsiza wahamba ama-rehab. Okay. Kwathi ese-right. Okay, ngabe nami seqoqekile-ke. Okay. Ngimthusa phela kumuntu wami. Uyiphara lasendlini noma ubese yiphara lasemgaqweni? Lasemgaqweni. Sure. Bese yiphara lasemgaqweni ngamsiza waba right. Ngenxa yothando ne? Ngenxa yothando lwakhe ukuthi phela umngane wami ngimbukele phansi ngoba nakhe seyiphara. Yeah. So mawushaya i-intro mhlambe wawufuna azi nje umngane ukuthi usemathandweni khona umuntu othanda naye noma wawuya ngokuthi vele abangani baxoxelana yonke into wafile ngazuthi nje fanele umtshele ukuthi okay nanga umuntu enginaye wazowambonisa yena? Phela ngenxa ukuthi uyena umuntu engixoxa naye, umuntu engikhule naye, umuntu engimthembayo. Okay. Nje uyena umuntu ebengikwazi ukuthi ngikhulume naye yonke into. Abazali mhlambe ngabe bayamazi ubhuti wabantu obuthanana naye noma bekuyinto okay ngiyazi vele thina indle emnyama akukho lula uvesana usuku utshengisa abazali i-boyfriend yakho kunzima abelungu kuphela benza lento nama-colored nama-Ndiya but thina asikwenzi lokho but bakhona laba abakwenzayo. So into engizama ukuyi-check-ile ukuthi wena umazanisile nabazali ubhuti wabantu noma wathula watshela umngane wakho kuphela? Cha, uma phela ubazi because uyena umuntu engixoxa naye-ke futhi uma ubazi but Okay. uba ubengazi ukuthi khona. Okay. Ekhaya lakhe ubhuti wabantu la ezalwa khona ukwazanisile nabo ama-siblings ama-parents Yebo bengazi nje bonke. bekwamukela futhi kahle? Oh, all right. So-ke mhlambe ngabe iziphi nje izinto ezinhle oyikhumbulayo eseke nenzelana zona kwi-relationship yenu noba uthuni nomuntu wakho ezenziwe wena kuyena naye futhi ezenza kuwena ezinhle nje? Benjalo ukuthi mekuyibirthday yakhe ngimkhiphe, ngimthengele ama-gifts. Kwesinye isikhathi ngeke ngimsukele nje mengisesithawini ngibona iskipho ngithi hawu leskipho singafanele umuntu wami Umthengele. naso ngimnike. Okay. But yeah, naye ubekwenza kumina nje Ubengakukhohlwa? Ubengangikhohlwa naye. Oh, all right. Mhlambe-ke ubeboniswa ngala noma bekuyivela kancane noma mhlambe ubengenalutho vele? Ubenginika imali. Ubesebenza kahle? Ubesebenza kahle nginika imali. Ngicanga ukuthi into eyenze ukuthi umngani amfune noma abathandana ukuthi vele bengimxoxele ukuthi hawu umuntu wami uyaqaqa. Okay. Yena umngani ubengenamuntu? Cha, ubengakamtholi umuntu. Okay. Manje-ke kwenzekeni? Why esho ezimfunana umuntu wami? Wayibhalelile esho usoleni, uzweni, uboneni noma batheni? Kwenzekeni? Ubambeni?
WhatsApp. Excuse me. Ngibone ku-WhatsApp wakho uGayi ukuthi bayaxoxa kahle kahle njengabantu abathandanayo. Yini kuxoxwana lapha? Uficeni? Bayabhukha labantu. Babhukha. Balala emahhotela. Shuthi uGayi uqamba amanga kumina. Azi uhamba nomsebenzi. Kanti uyazi yena ukuthi Uma nomngani wakho. uphuma nomngani wami. Yeah. Mhlambe the time kade uqala ukubona le nto leyo uke waba nesineke nje sokumtshela umuntu wakho ukuthi hayi no sengiyazi ukuthi wena ukhuluma nomngani wami and angazi nanokuthi inamba yakhe ifike kanjani efonini yakho nixoxani. Hayi ngeke bengeke ngikwazi ukuthi ngimconfront that's why ngibhalele ishow because so ngaphezulu amandla ami angisakwazi nami. Umngani yena awukwazi ukukhuluma lutho naye. Angike ngaze ngikhulume lutho nje nomngani ngavele ngamblock nje ngaphuma kuyena. So mangase athi umngani yes ngikubudlelwano no person wakho and angindawo funda ukwamkela ukugwinye ukuthi ngikhona la angindawo avele akwenze iphutha lakho lokuthi angisho wena ongixoxelile ukuthi ubhuti abantu phethe kanjani nami bengifuna ukuzwa leyo nto leyo so uzobusebenza kanjani uyaphuma kwi relationship uyabashiya babodwa noma uzohlala kuyikona ukuthi uzokwenza ngendlela zokuthi akaphume lo umngani. Kumele aphume umngani because uGayi ngiyamthanda angazi ngenze njani. But uya understand lento engisho ukuthi umuntu vele enze ngazi ukuthi iphutha lakho lokuthi womxoxela yonke into so nayo befuna ukuzwa leyo nto leyo akhethe ngamazwi akho owashilo wena. You understand? Ngiyakuzwa. Ithi ngivele ngimlandele cause umngani sizamile ukuxhumana naye samthola. The only thing angayazi ukuthi wena ubhalele ukuhlela akazi ukuthi ubizwa wena but ukhona and useduze ngicela ukuvela ngimlande khona uzokwazi ukukhuluma naye umbuke. Okay. Sharp ngiyacela usilandele. Kuthiwa intaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faki order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udokizolo. Ukuze ufake order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufake order makumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo silibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke udadewethu ngala uvule ukuthi asijoyine and ngiyathemba ukuthi angasakwazi ukuphendula umbuzo singaze sifisa ukuthi simbuze wona kodwa-ke okwamanje asilalele ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. So kunjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Mina ngingumntwana ngandlela ngicela ukuthi igama lakho nesibongo igama lendawo la ukhulela khona. Igama lami ngu-Amahle ngwakaZondi ngiqhamuke eNdwele. Ugagashi. Uyamazi usisi enhlelayo? Yami uSipho ngiyamazi. Umazela kuphi? Umngani nami sikhule naye nje besifunda naye esikoleni. Oh okay. The time nisakhula into eyaze yakwenza ukuthi uvume ukuzwana naye uvume kuze kube khona igama lobungani phakathi kwenu uthandeni kena kwakuyini behluke ngani nabanye abantu wayekhethile yena ukuthi abe umngani wakho Ngoba uyabo manifunde esikoleni khona lokho ukuthi kunesifundo esikuhlulayo sibani uyasazi besikwazi ukusizana ukuthi okay ngoba imetho uyayazi uNosi ngizocela yena mina ngiya-understand i-history kanjalo sasagcine sabangani sihamba ama-library sonke ama-afternoon class kwawukuzwana nje kwethu kanjalo. So ubumthanda and usamthanda namanje? Ya ngiyamthanda umngani wami. Uma umthanda angisho angeke uzukujabulela ukumbona ehluthukile enhlizweni. Angeke uzujabulele ukumbona ekhala, ngeke uzujabulele ukumbona ebalisa inhliziyo ibuhlungu. Angeke uzujabulele lezo zinto, right? Angisoze ngawujabulela umbona ekhaya. Useyafana nje nosisi kimi. Okay, no ngiyakuzwa. So njengoba ula ubhalile uhlelo lethu ngifuna nomuntu wami, ngesimanga sokuthi uyafisa ukuthi akhulumisane nawe ekubuka ubuso nobuso. So ngiyacela usimuphe isikhathi sakho umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kwena.
Akulungile. Ngiyabonga. Ngicela Yake amahle. Kanjani? Angiphili. Hawu, weniwe yini awuyingane esibhedlela. Usaqhoba lo buphara bakho futhi namanje. Imini phara. Kahle kahle la into engiyibhalele ukuthi ngizokubuza ukuthi umfunani umuntu wami. Yini nje lengaka awubaboni nabanye abafana uzukhetha yena njengobani. Uyangidida ngokhuluma nomuntu wakho, uba umuntu wakho. Hawe ma. Hasho mina ngiyahlanya phela la. Awusamazi umuntu wami manje? La nginazi. Hayibo sisi. Awumazi umuntu wami manje? Angimazi. Nabantu abangakweni, hlezi ngibona nabantu besilisa, omuphi umuntu wakhe angimazi. Washa introduction kuwena. Oh lo umuntu wami sojelwa nami. Hey. Yazi ukuthi uyadelela. Umuntu wami uyazi nawe. Uyadelela yazi wena. Umuntu wakho kanjani? Siyathandana. And futhi uthe uzongilobola kulo December. Mana. Uthe wena ingane yakho yamthanda Abaza abafana awufisa umbona ekhala, right? Namanje Awufisa umbona ephatheke ebuhlungu, awufisa umbona ehluthukile inhliziyo. So mawuthi umuntu wakhe sekumuntu wakho kanjani? Ngoba wangishela ngamqoma sathandana umuntu wami. Pha manje uzokulobola sisi. Wakholwa nawe, wakhola umfana uthi uzokulobola. Hayibo. Ngoba sakwazi ukuthandana ukhona. Wazi wami uhleke bona ezokulobola. Uzohlulwa yini? Oh nithandane ekhona vele. Nangu nje uzothi ngimfunana umuntu wakhe. Okay, shuthi ubuqamba manga mawungitshela ukuthi awuthanda ukumbona ehluthukile. Uqome kanjani uwazi ukuthi umngani wakho senhlizweni yakho omthandayo nangu khona kwi relationship. Sisi ngoba uyena obengimfluence ukuthi angijole ngibe nendoda. Ngimtshela ukuthi ngisahila kona konke engiyikona. Engihlohla ngaso sonke isikhathi uhleze ngichazela ngendoda yakhe. Yes. Amagift Sisi. yonke into uyena ongitshelayo. Ubethi angisuke ngingenze njani ngihambe ngiyofesela indoda. Ngithatha yona le khona ngoba yangishela. Mayekushela umfowethu awumtsheli ngani umngani wakho ukuthi umfowethu uyangishela la. Ngazama ukumbonisa ndlela thizeni ngamtshela ukuthi angikho comfortable ukuthi eze nogayi wakhe endlini, yabo. Kwase Ngathi okungcono akube uyena oya kugayi. Waqhubeka. Kwawula kuqala khona ukuthi mawukuthi usemsebenzini ungena night shift ugayi useyazizela. Yabo. aze endlini yakho. Aze endlini yethu because besihlala so2 kanje kahle. Nomngani? Mina njengoba kade sichazile ukuthi Hey, okay, yes ngilalela. sisuke sonke mina anginazi ihlobo eThekwini. Okay. Unosi uberenta iflat eThekwini. Yes. Mina umsebenzi bengingawutholi. Ngaba ne-interview ye-call center. Wase angize ngizohlala naye. Sahlala. Nalapho uya ofara ngendawo yokuhlala. Akana danki. Yazi wena unadanki wena. eThekwini. Uyena umuntu oqala futhi engisondela useyafana nokuthi usisi wami ibonde besinayo yabo. Bekukuthi uyazi ukuthi useyafana sisi wakho. Why Paul uqomile umuntu athi uyamthanda njengoba uthi uyamazi ukuthi usefana nosisi wakho. Ngamtshela ukuthi indoda angiyifuni. Wangiphoqa and ngabona nendlela ugayi phela nawe umuntu wesifazane sisi. I think uzo understand ukuthi Wakuphoqela uthi jola. cha akazange ngiphoqa. Nami ngagcina sengilingela njengoba kade kuchazela bengisachaza sisi ukuthi ugayi ubefika azi kahle ukuthi unosi akekho semsebenzini. Yes. Afike ngoba uyena owamjwayeza ukuthi uyafika afike mayithanda lale ekamereni lakhe ngilale kwelami. Okay. Kwawukuthi ngelinye ilanga ngiyapheka ugayi nangu khona nami ofarishi kuzopheka nami. Yaqala kanjalo into. Yabo wanokungisendela imali ngasese nje esengenzela lezi zinto azenza even more. Enza more nje kunaye yabo. Ngagcina nami sengilingwa imali sengibona ukuthi okay ugayi yabo sekukhula nama feelings sengibona ukuthi ugayi okay nami ngajola naye. Uyamuzwa uma echaza ukuthi uthini? Yamuzwa. Sisabantu iphara ndindleli eliyenga imali namadoda abantu. Awuzungibiza Unamahloni. Yazi unamahloni wena. Awuzungibiza ngephara. Wawuthi Ukube ngakushiya lapha emgaqweni ngingacosha. Wawuthi indoda ngiyixosha esihlahleni. Sisi ngangithi hambe uyosifonela indoda yakho ngingasho mina ukuthi hambe uyofuna indoda yami. Abani ubalo bekumela ngibizele kule show uba Mangaka amadoda wena wakhetha le yami. iyona eyangithanda. Hayi nesibindi bo. Iyona eyangithanda. Siswami. So bese nenze konke kwenziwa abantu abathandanayo nobhuti.
Siyathandana uyiveyasisi. Uyaqoka kodwa ubhuti wabantu. Njengoba ngisho ukuthi njengoba bekwazi usi-afforda mina noNosi, angazi noma usamenzela yini. Ubekwazi ukusenzela so-2 ukuthi singanaki. Yabo la qale khona ukuthi gcine sekuvela ukuthi ngi-move out, yabo zonke lezo zinto. Ingoba nami bese sengihluleka ukuyibamba imizwa. Yabo uthola ukuthi ukhona uNosi sekumela act ukuthi uthandana naye. Ekubeni nami ngazi ukuthi ngithandana naye. Yabo sase sahlela ukuthi at least asithole indawo yethu eceleni unosangikazi ayazi phuma kwami ke lapha eflatini lakhe. Yeah, ngiyakuzwa ukuchaza kodwa awungiphenduli mengibuza ukuthi akagqoki noma uyagqoka na. Niyazivikela na. Oh, ubuza lokho hayi umuntu wami nje silapha isidingo. Uke wacabanga wafika ngezifo nje. Sobona Angisho ngoba nakho ukuthi ubethana nomngane wakho cha. Ngokuthi ukwazi ukwenza into kanje awucabanga ukuthi nawe uyoyenza ngelinye ilanga lento le. Mhlambe ke nosisi wakho ke ngive kuthiwa umngane wakho. Sisi masususa emathandweni njalo ngibona ukuthi awubusabona leyo nto. Manje uthini ngenhliziyo uthini ngama feelings kamngane wakho othe uyamthanda uthini ngama feelings wakhe? Nami as umuntu ngiyadinga ukujabula uyalazi usize ngiphuma kulona. Njengamanje ngizibeka mina kuqala ukuthi benefits ami ngijabulile ngiright indaba kuzomela ngimcabanga. Wow. So ukhetha umathandana okudlula umngane wakho othe kumina uyena umuntu bekubhekelela kade ugxilile edakamezweni. So ukhetha umathandana okudlula umngane wakho osezofana nosisi ukhetha umathandana. Angishongo njalo. Uthini ke? Ngicela ukwazi ke. Sengayithina esixoxisanayo leyo ukuthi siyaqhubeka sibabangani simkhipha umfana ngoba mhlawumbe egcineni kwanami uzongishiya. Okay. Sekulele kuyena yena. Kanjalo nifana ukuthi uyakulobola nje uzokushiya kanjani sisi? Uthe uzongilobola ngikuphiki lokho. Hayi bandla. Ngikuphiki. Uzwile ukuthi uthanda, right? Ngiyamuzwa. Usamthanda? Lo? Hayi ngimceli mina lo. Awusamthanda? Angimthandi ngiyamkhipha nje futhi empilweni yami angikuceli sisi. Kulungile. So i-friendship yenu izomuka namanzi, izomuka nomfundo. Usayiqedile vela ayisekho. Okay. But mina into engicela ukuyenza ngicela at least sifonele umlisa ukuze sazi ukuthi ume because ungayitshela ukuthi ume nomlisa thizeni kanti akekho lapho yena. Kanti nawe ungayitshela ukuthi ume indawo thizeni nomlisa kanti akekho kwalapho. So mase sizwe kuyena yonke into. I think kuyobe sekuphelele lokho. Ngiyacela ningivumele ukuthi simfonele. Ya ngayisona. Ngiyabonga. Ngiyacela sifone. Hello? Yebo, sawubona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Ezulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Hawu. Singakhona ukukhuluma? Yebo. Oh, hayi. Yebo, ngiyakhuluma. Ngiyabonga kakhulu. Nginama-guest awu-2 kwi-show ethi umfunani umuntu wami yaka Black Life TV. So, ama-guest ami ama-females. Bobawu-2 babeka ngokucaca nje ukuthi bathandana nawe. Yes. So, omunye wabo ongibhalele uthe usuka kude naye niyathandana nje ni right. And then wase wabeka wacaca ukuthi unomngani wayekade egxile kuma drugs before and wamsiza wamkhipha kuma drugs. And then jiki wase yakubeka ukuthi ngazi ukuthi usethandana nawe naye futhi umngani wakhe. So inkinga yethi leyo ke siyadinga ukucaciseleka ukuthi kanti kwenzakalani isithini story mhlawumbe ngabe ubathanda bobawu2 noma angazi nje. Ngicela ukumnikeza umuntu wakhe ifoni ke umchazela kabanzi. Hayi awumniki. Ngiyabonga. Ngiyasiya. Yebo mama unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami.
Yeah, ngibhalela ishow la ngifuna ukwazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngawo. Zithini ngoba phela ngiyabona manje ukuthi wena nje noAmahle seniyajola. Hayi kodwa wena manje usuza ngoAmahle ngendaba yami nawe. Cha masiya ngeke singibonile mina kwaThaphu wakho. Ubonile dala mfisi. Manje pho wena uthini ngalokho cause uyasho manje ukuthi wena umthembisa ukuthi uzomlobola ngoDisemba. Hayi kodwa wena ngishela ngitshela ngandaba yamalobola phela. Amalobolweni wena uhamba phambili. Imake mina ngikhuluma ngamalobolo lawa uAmahle angitshela wona ukuthi wena uthe uzomlobola. Hayi kuAmahle uthatha ngamawali. So baby uAmahle uqamba amanga. Mase wena. Hayi unamawali. Phela into ombhekishela ngamanga. Naye ngangenzela ukumgcina eduze kwaniyazwana. Ningabalekela njengabangani. Ngeke phela ngilobola Amahle ngakulobolile. Hawu. So wena ucula Amahle okay yazi ukuthi yo ngisakwazi. Noma iminyaka Webhodi. esithatha iyala. uAmahle ube wacaca ukuthi wena wathi uzomlobola. Yonto ayaziyo le and yena etashele yona leyo. uDisemba useduze naye ethi ufuna ukujabula njengoba nawe ngitshela uDisemba awube bayiphinde njalo. Ngakiya kanjalo phela Okay ngicela ukuba nesiqiniseko sokuthi usise ngibhalele kuhlelo lomfunela umuntu wami othandana naye ngokuphelele ongantshontshe lutho and ongamqambela amanga noma uAmahle. Hayi uyena impela lo bhalile njengana naye Amahle mina ngangimlekele njengentombi ethi ngimuntu osilisa. Shutha umthando Amahle. Ngikuthanda ibhadi. Ubathanda bawawu. Yeah. uNkulunkulu nothando labo bonke abantu. Hayi ukuthi nothando lawo Bobawu2. Bobawu2. So uzoqhubeka uthanda nabo bobawu2 ukhetha bona bobawu2. Kaphe uthando ngisapho phambili. Yeah. Wamasho wafika umuntu ozolekelela yena. No, kulungile. Ucacile ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga ukuthi ungiphendule ngiyabonga. Ngiyabonga. Akaphumi nento ecacile. Azingasola. Akaphumi nento ecacile into yena ame kuyona ile ukuthi uthi unithanda nobawu2. Yento ayishoyo le. So wena ngokumazi kwakho njengoba waba naye kwezothando okuqala ngicela xa usisisidive isikhathi. Ngokumazi kwakho mawubhekile uzophelela kuphi phakathi kwenu nobawu2 shiyo Amahle wena ngesingawe sithi usuthola ngale ndlela engakusukelanga akuchazela vele wayitholela ngesinxele ngendlela yakho wenze ngakhona. Ngicela ukuthi fanele kwenze ngeni manje uhleli ku relationship noma uyaphuma. Ngeke ngicanga ukumshiya cause kuyacapha ukuthi akazazi ukuthi ufunani. Okay. Yeah ngizomshiya nje. Uzomshiyela Amahle. No it's fine phela. Cause kuyacapha ukuthi lo muntu lo akazazi ukuthi ufunani. Amahle futhi uzophinda futhi the same thing ayenze kimi. So uthini nge-friendship yakho no Amahle? Amahle na ngimcela ngi-right nje ngabo babili. Kugcina la. Yeah, okay. Uyamazi ukuthi uthini? Nguzwa kahle nje. So uyaqhubeka nobhuti. Soqhubekela nanokuthi ungenza isilimo uhlambalaza phambi kwabantu. Iyona ke sizoyiqhubekela. Ngiyahlambalaza kanjani Amahle? Uletha amakhamera. Ubani osesendoda yomuntu la? Uba oletha Amahle ungangihlanyisi mina yazi. Ekhaya abantu. Ngcono ngoba ikhanda lami ngicela ungangihlanyisi Amahle yezwa. Sisi ngimthathela ngalokho ke manje. Ekhaya ngabantu ukona okoqala ngizomthathela. Ekhaya liphi Amahle? Bekumele angiqonde njengentombazane ngingaqhamuke sengibizela kuma TV. Uyangisaba yini uyangisaba Amahle? Ngikusabi ngikusabani. Ngizomthathela lokho. And futhi uGayi uzoqhubeka futhi akwenze isilima nawe. Futhi sizoshada nje kahle. Ngiyakuzwa. So mangabe uGayi ephinde ethatha omunye athi yena ufuna isithembu ufuna ukuthatha abantu abazonayo uzogwinya lelo tshelelo. Ngeke ayenze leyo nto mina. Uqonda ukuthi unakuzamthemba bo. Ngeke ayenze. Angiyena amathula sobeka. Ngeke uyenze ngoba nakho utamatisi kuyena. Kuyacaca. Ngeke ayenze leyo nto kumina. Okay.
Uthini-ke pho ngobungani benu kwena about wena unandaba nomngani benu? Akahamba anginendaba. Awunankinga Uma ne? nginendoda yami mina ngi-right ngiphelele. uMasiya. Ngiphelele usiyabonga. Hayi kulungile sisobona ukuthi kuzophelelaphi. Okay. Siyabonga. Amahle ngiyabonga kakhulu ukuthi ufike. Noma ngabe ungazi ukuthi uzothini noma uzokwenzani kodwa ngiyabonga kakhulu ukuthi usihloniphe. Ngiyacela ukuthi umkhululekise. Umuka lapha ekhaya kuyacaca engazi ukuthi sizologoqa la uhlelo ngifuna ngasola ukuthi amahle ukuhlanzile senhlizweni yakhe and ube wacaca nje ukuthi yena akayindawo nanokuthi akanankinga noma ngabe kuthiwa umngani bakhe buyaphelela la ngenxa umuntu wesilisa yena uzithandela usiyabonga nje kuphela okunye sikwenzakalani akazingeni ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe like share ngingenzela kakhulu bye. Black life.